Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Undaba mlonyeni ke nokho lomshado walaba kababili bobulili obufanayo. Kunezinsizwe ezimbili ke zobulili obufanayo bezikade ke zishade kuzona ke lezi insuku ezedlule. Lezi insizwa ke zishade ke zigqoke imvunulo yamaZulu neyamaXhosa. Kodwa ke nakuba ke sekukhona ke ukungaboni ngasolinye phakathi ke kwabahlali ke baseNingizimu Afrika nabanye ke nje abahambisana ke nayo ke le gender. Le gender ke nokho ithathwa ke njenge gender ngazi ukuthi kuyaphuma ke esandleni njengoba abantu abaningi bekhuluma ekuthenini ke lokhu kwenzile kuphambene ke nokho ke nesizwe. Bathi ke yebo bebengenankinga nokuthi kuhulumeni wathi ke makwamukelwe kabantu kabaphila ke nalokhu wobulili obufanayo abathandana nobulili obufanayo kodwa ke bathi ke bayakhuza lokho sekwenzakalayo njengoba ke sebegijimeke bawufaka imvunulo ke yesintu. Bathi ke lezi imvunulo abazifakile ke ngiyamaXhosa neyamaZulu imvunulo ke lena ke yakhandwa ke ngesintu ngenhloso yokuhloniphisa noma ke yokuhlonipha kumuntu kahloniphe ke ubuyena nobuntu ke bakhe ke njalo nesintu ke sakhe. Ngizwe mculo umongameli kwamabhinqa waseNingizimu Afrika noma kwamaZulu okuyena kuhamba ke phambili usephumele kobala ngalesi senzo ke salona kwesiliso othe kwavunula ngemvunulo ke iyakwaZulu. Uthi ke lona ke uyaxhaphaza udelela kisilo phinde qadelele kuZulu ke wonkana njengoba ke lemvunulo ifakile nje ikhombisa ukuthi ke uwedelelo kakwenzayo futhi nangendlela agqoke ngayo nangendlela nje kafaya ngayo ke izilwane lezi azifakile ukhombisa ukwedelela kokukhulu njengoba bekufanele ukuthi ke baqhubeke bagqoke lezi impahla abazigqokayo zabantu ke besifazane mabaphume emvunulweni. Bathi ke abanankinga nabo kodwa ke sebezoqala ukuba nenkinga njengoba ke sebeqala ke sebengena emvunulweni. Lokho kuholele ekuthenini kungizwe emculo egcine ke sendelwa ke izincwadi yileyo nhlangano ke ebizwa LGBTQ yebo it's LTPQ okuyinhlangano ke lena ke emelele nje ke laba ke nje ke abaphila ke noma ke abathandana ke nokubulili obufanayo. Le nhlangano ke nokho isitheke yakumemezela noma kuyakuveza ukuthi ke isithole ke izikhalazo ke mayelana ke nongizwe emculo okuthiwa ke unamagama ke awuhlevana noma kangehliye kahle yawabhekise kulaba abathandana ke nobulili obufanayo. Lokho ke sekwenza ukuthi ke futhi ke naloyo ke owaziwa ngokukhuluma kangathuli makhona ke izindaba ke zithinta ke lezi ziyasulu insizwa uMax Makhanya nayo futhi siyenza ivideo yaphinde yaphumela obala wathi kuchema udede nongizwe umfoka kamchunu untombazi imdabela zamqoma ngoba zimthanda kanti osekunothise ke noma sekubalulekile ukuthi kamabhinqa amaningi athi kachema udede nensizwa ke kwamchunu ungizwe emculo bathi ke nembala lesi senzo ke salaba kabesilisa ababili ke suwedelela nokungasizi futhi okungahloniphisi nje ke bathi ke bebengenankinga yebo nokuthi kubakhona ke futhi ke baphila ke noma bathandana ke nabantu ke bobulili obufana ke nobabo kodwa bangabe sebekapakela ke lapha ke zivunulweni labakapakela khona hayi ke ufanele ukuthi ke bake bacabangisise kahle. Ungizwe emculo uthi akafuni ukuthi ke lona kwesilisa ke ahlawule kodwa kumfisela nje ke lapha ke izinto kezimbi nalomshado wabo uze ke ungaphumeleli ziswele kungizwe noMax Makhanya behlasela ke laba kababili kanjalo ke nabo bonke njengoba kuze kugcina sekumenyezela ukuthi kusomizi Mhlongo makathathe ke isizwe sakhe aphuma hamba abone ukuthi ubheka phi. Imvunulo iyo yonke into igugu lakwaZulu jikelele lomgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu. Inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa unamalini iphelele yonke njengoba injalo especially thina ke kwaZulu angazikele kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomnye sitabani lesesini sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke sisemukele boyilwela nabo maka ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa lakithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekuhulumeni wenu nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizo icreateile wayipatenta lo designer yakho ibelonga kuwena lo design unamalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona
nanjengoShembe njengoba uShembe ekhona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wasefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga neucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe. Ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto. Nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto. Itabane kade zasiqala kade ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona manje senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayaka yako umqhele nezingwe neinsimba zakithi namevephu base niyokhwelana ngawo indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ububhezwe nisibangela inkinga zokugcina nalomjabo lo somisa qoqa isizwe sakho phume naso la eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asangidingi la sizongcwasa bukhoma ke manje ke sizongcwasa bukhoma weyitabani ngoba inini nesukela uZulu nisukela ibutho lakwaZulu futhi segana itabani phindelani kwela kini uSomisi oqibutho lakho uhlangana leceleni futhi wena Somisi ngwenyanya kabi ngoba wena sifika thina la sibanjwe inkunzi siZulu ngaze ngayisho mina ngathi mina umadoda sengamabhinqa sabanjwe inkunzi sisaphatha umfana wakithi omncane wasenquthu uSweet Goluva samsupporta esehlathini engazi ukuthi samsupporta ngayo yonke indlela sikhipha amangwefu waphuma umfana thema iphuma wahlangabezwa wena egedini kanti ungamfuni uzomfundisa amanyala ubutabani uma nje umfana usiyemfana ukuthi siyambuka nje sambona yena uthi insizwe kodwa sesiyamgabaza Somisi ugonwe umgoneleni ingane yethu ngoba nina yonke into ephilayo la kwaZulu ephilayo nigijima niyaxavuna prenuthi bethu niyayitapela ezinye lapha nambe isineka lapha kodwa sinespofu la seligoli esigcolela kuba TikTok ngeke sibuke nje ukuthi sitabani lesi sizeza sekade sakwaZulu sizibhale ngisho igaba laso ngoZulu lomgodoyilo sikhathele nina yonke into sizakhela yona iphile thina la njengamabhinqa njengoZulu niyayithatha nina ngoba nakho niyabona ukuthi somkhumbi wempi ongaphazamiseki niyayithatha yonke lento nina niyenze yini ngiyanitshela mina asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ukugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane